Bathe ngimention amagama ngiwamentionanga manje ngiyawamention. Ngiza straight manje. Kwatile mfundisi. Bayiqala namhlanje. Nina nizwa manje senibone TV. Bafethu ngicela ukunibuyisela emuva. Le ntwana lezi zikhula phambi kwami lezi zikhuliswa yimi lezi. Even no President Cyril Ramaphosa, he doesn't have balls. Lento into ezinyanga ngezinyanga. Angazi ukuthi ufuna ngisho ngesizulu na. Are you now protecting and defending yourself? Politicians had fears ukuthi if I can start a party, I could be the president. No uyaduma impela. Kunamapune engiwatholile, kunemakhekhe engiwanikwayo. Akusendele ingundra mfundisi. Lisesiyayichamela manje. Umuntu athi bheka ngishayivile awuzongiqedelela. Ngi1 by 10. Hey! Mina ngiyaba slice. Into engaka kunamuntu ongakunika free. Hey, mfundisi. Best form of defense is to attack. Are you attacking manje or wena uthi sekuyafana? Siphumile sibaleka sikatshwa ngamanje sithusa sami. The whole thing nje was a lie. Or wena uthi sekuyafana? Whether we like it or not, the courts are influenced. Akuhanjwe kuyoshiswa. Hey, umfundisi uthi lento iye beyond. Yasuka nje wathatha umese wahlaba omunye entameni. I had to pray for him to come back. It took time. Yeah. At that time uyaduma. Uyashaywa ngale, he's bleeding. Ama lenkomo isesenebisi sikwazi uyisenga. Never. Ukwabona iplayer mali on. What the hell is that? In a aura. Whoever say that, don't you dare. Are we ever going to come to a place of perfect peace mfundisi? Nobody gives a damn. Nobody gives a shit. Bekungena politiki. Ipolitiki nobumenemene obuningi. Uyabona? Usikolo. I don't want to lie. We are finally getting justice. After ngibamba isiphambano. Angazi uyangithola na. Waya phansi isikhoko nathatha isikhiya sokufa. So now it means nobody will get my apology. Never.